Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Ngiyambingelela mphakathi waseNgonyameni naseSidoni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Lo omphambi kwenu uzama owakamsane umntwana kaNkulunkulu osindisiwe owafumana umusa egameni likaJesu. Amen bazalwane bonke bungumusa bazalwane. uJesu wasenzela umusa. Amen bazalwane ezonweni wasilanda bazalwane ey'ntweni zasemakhaya wasilanda emsamu wasilanda entwasweni wasilanda emngomeni. Amen bazalwane lo mphambi kwenu umntwana kaNkulunkulu usindisiwe uyamthanda uJesu kakhulu. Amen bazalwane nami ngalanda ezweni bazalwane kwakungekuhle bazalwane kwakukubi kodwa uJesu onumusa uJesu othe encwadini yakhe ezani nezono zenu zibomvu zinjalo uthi ngoyihlanza uthi ziyoba mhlophe njengekho. Amen bazalwane ngoba kekho omunye osithethelele izono ngoba kekho omunye engahlanza lezono zami kodwa kwabiza ukuthi ngifuna uJesu ngiye kuyena ngiyovuma kuyena izono zami zonke ngoba indlela kanye neqiniso uJesu athi yena uyisiqalo athi yena uyisiphetho athi akekho omunye ngaphandle kwakhe ngoba uJesu unamandla bazalwane. Ngambona esiza mina elanda umuntu omusha okwasekubheliwe even ekhaya uma engasathembi ukuthi kungenzeka kodwa uJesu muhle uyakwazi ukugeza umuntu lithi izwi lenkosi ulithi izwi lenkosi okudliwe isikhonyane uyakubuyisela. Amen bazalwane nami nje ngangumntwana owayehlalela nje ehambela ehlalela emzini yabantu bazalwane edebile konke bazalwane kodwa ngathola abantwana ngahlala ngisemzini yalelo bengane kodwa bazalwane uJesu emuhle ngoba uJesu akambheli umuntu izwe lingakubhela kodwa engizokuthembisa ukuthi uJesu akambheli umuntu. Ngimbone mina ukuthi uJesu akambheli umuntu okwazi ukuhlanza umuntu ngasekubhela konke bazalwane. Ngiyakhumbula nakhona ekhaya ngiphuma nje ngibashiye ekhaya bethi khona hayi lento yakho nje engathi sinestefani bazalwane ngangumuntu onemoya. Amen bazalwane onemoya kwakuthiwa kwakufanele ngihambe ngiyothwasa. Amen bazalwane ngiyapheka bazalwane ngihamba ngithanda-ke nami inyanga ngangihlola bazalwane ngihamba ngihlola ngithi ngifuna ukuzwa ukuthi kanti impilo imephi. Amen bazalwane kanti impilo imephi ngihamba ngihlola bazalwane ngiya ebathandazi ngiye zangomeni bazalwane ngaze ngayithola sengiyongena emagobongweni. Amen bazalwane ngangena emagobongweni bangifundisa ukuthi umuntu ukuze asuse ithunzi elimnyama uyisusa ngenkukhu nangembuzi ukuze asuse ithunzi elimnyama kusetshenziswa imithi. Amen bazalwane ngahamba ngakwenza konke lokho ngiyogeza ngithi ngisusa amathunzi amnyama kodwa bazalwane amathunzi amnyama wazange asuke okunalokho kwangathi kutheleleka mo. Amen bazalwane kwangathi kungena mo kanti bazalwane nje kwadingakala uJesu. Amen bazalwane kwadingakala uJesu yena yedwa. Mina ngimbonile uJesu ukuthi uyakwazi ukumhlanza umuntu. Mina even bengihamba inyanga ngifuna nginenkinga nje zezinto zempilo kungathi nginento ongathi ngidlile ngifuna ukuphalaza ngifuna imithi ngithi ngiyophalaza kodwa bazalwane ngiyabheka ekutheni lapho ngiyophalaza angisizakalanga ey'nyangeni azingisizanga ngalutho even izangoma azingisizanga ngalutho kodwa kuyangisiza ngoba igama likaJesu lona lodwa ngoba ngizofakaza ngokuthi igama likaJesu linamandla okusihlanza linamandla okusigeza asinayo enye into engasigeza sizogezwa igama likaJesu ngoba ilona elinamandla uyena yedwa onamandla phezu kwey'mpilo zethu. Bazalwane ngiyabheka nje ngihlale esigodlweni for 6 months ngihlezi ngifaka umtako ngifaka ibevu bazalwane ngaphuma ngesigodlweni ngingenalutho
lutho bazalwane, ngoba leyanto engangenza lapha yayizeleze, yayengekho uJesu. Amen bazalwane, ngizofakaza ngoJesu mina osiza umuntu, ngizofakaza ngoJesu okwazi ukusigresa, ngizofakaza ngoJesu okwazi ukusiza umuntu. Mina ngaphuma esibhedleni ngangiyama, ngangifana nedoda bazalwane, wayethi mangiphuma bethi abantu hayibo uzama lona, ngoba bazalwane ngangithi ngiyogeza ngesusa isinyama, ngangithi ngiyosusa isidraga, kanti isidraga cha bazalwane ukhona odabe mina, ukhona engenziwe ngomfanekiso wakhe, ukhona ophefumula umoya wakhe phezu kwami okuyiJesu, okuyiyena okwazi ukugeza umuntu eyinto zonke engageza umuntu, even iy'chitho lezi beyingasuki. Ngoba bazalwane ngizoqinisa ukuthi igama likaJesu linamandla okugeza umuntu, linamandla okususa, uNkulunkulu unamandla okususa zonke izinto. Kodwa uma isoni siphenduka siya kuJesu ngeqiniso, uyathethelela uNkulunkulu, ivuma ngenhliziyo yakho nangomlomo ukholwa nomsindisi. Ngizofakaza ngoJesu, ngangishilo nje ngathi ngeke ngize ngisindiswe, ngangishilo nje ngathi lento yensindiso futhi angiyithandi, ngoba ngangizazi nje mina ukuthi ngumntwana wedlozi. Ngangitshelile nje ukuthi ngeke ngize ngisindiswe, kodwa ngithe ekuhambeni kwebanga ngabona ukuthi nebazalwane akekho omunye umuntu oyongisiza, kodwa umuntu owazi ukusiza umuntu uJesu, uyena yedwa bazalwane, akekho omunye. Singahamba umhlaba wonke esiwushikede, kodwa uJesu yena onamandla okusiza umuntu bazalwane. Ngibonile empilweni yami, ngaphuma esigodlweni, ngaphuma ngingenamali, ngingenasente, ngingenalutho, ngimnyama, ngizama, ngigquma, ngenza konke bazalwane, kungenzeki bazalwane, kungenzeki. Kuyabiza ukuthi ngamukele uJesu, yena yedwa ongaphathwa nalutho. Ngathi mangithi ngiyazama ukumsheba namanzi, wathi uJesu hayi mina ngihlanganiswa, ngoba uJesu bazalwane akahlanganiswa, ngoba uJesu akamiswa. uJesu uyena yedwa umile. Ngathi ngiyazama esawoti lutho akusebenzi. Amen bazalwane, even nami bengibathandazela abantu, amanzi ngiwakhipha ngithi azomsiza, kodwa wabasizana. Amen bazalwane, ngoba nginofakazi bokuthi amanzi awamsizi umuntu, kodwa into esiza umuntu igama likaJesu, into enamandla igama likaJesu. Ngiwakhiphile namamanzi, even iy'bani bengiyithatha ngiyilayitha, ngikhuleka kuzona. Isibani bazalwane asinayo impendulo, ngoba siyindalo kaNkulunkulu. Into eyimpendulo ukuthi ubheke kumdali wezinto zonke, ubheke kuyena okudalile, ubheke kuyena okuqalile wadala konke, okwenze ngomfanekiso wakhe. Ngoba even noma ngathi mangiqala ngithi no, ngeke ngize ngikhuleke na, ngoba uma kwayena uyisidalo sikaNkulunkulu, kwayena idalo loNkulunkulu. Uma kuwukuthi ngiyobiza uma namhlanje, ngiyobiza uma ethuneni, okusho ukuthi uma kokufanele lesikhathelele embhedeni, esikhathi ngimvusa avuke, usezongizwa kanjani esethuneni. Amen bazalwane, ngizokhuluma ngoJesu mina ukuthi akekho omunye umuntu osiza umuntu, akekho omunye umuntu umuntu nomuntu omusha. Noma ngabe usuthola ingane eyingaki, mina nginey'ngane eziwu-2, kodwa uJesu ngihlalile naye, ngine-6 years ngihleli nje ney'ngane zami, ngashiya konke, ngashiya ubabele iy'ngane, ngahlala ngilinde hlala ekuJesu, ngoba uyena oyindlela kanye neqiniso. Konke enginakho bazalwane uJesu, ngoba ngaphuma egodlweni ngangingenalutho, ngangingenanto ngisephathekayo. La engangilala khona ngangilala nje ethukasini, ngangenawo ngisho ugesi, ngangenakho ngisho ukudla, ngangenalo ngisho ibhoko, ngangenalo ngisho okulala. Amen bazalwane, ngizosho uJesu mina ngakhuleka maybe 2 years bazalwane, ngangizila ukudla, ngithandaza, ngikhala. Kwafika la isikhathi sokuthi no, zama ngeke usakhala kubantu, sekuyisikhathi sokuthi manje ukhala uNkulunkulu. Ngoba ngathi mangikhala kubantu ngathi no, ongidalile yena, ngoba abantu abazili lutho, kodwa lo ongidalile uyena owazi konke. Ngakhala kuNkulunkulu bazalwana, at least 2 years ngihleli lala, ngihlele endlini nje ngenalutho engibukayo, ngiyangilala ngamanzi
bazalwane, ngilale ngamanzi ngihleli nje, kodwa uNkulunkulu emuhle namhlanje nginendlu nje ethi ekaJesu. Ngithi namhlanje mangiyibheka ngithi hey Jesu ungenzela into enkulu kangaka. Angiyiboni bazalwane ngisuka kuwe, angiyiboni ngibheda kuwe. Ngizokuthembisa nawe ukuthi noma phela ukhona, noma phela ukhona umuntu omusha usangabuya. uNkulunkulu akaze kube late. Lithi izinkosi akabuso babantu uNkulunkulu bazalwane. Ngizosho njalo kumphakathi ngizothi maningabheka uJesu nizombona uNkulunkulu ukuthi uyena yedwa, akekho umuntu bekufanele babuyele kuJesu ngoba uyiqiniso, uyena isiqalo futhi uyena isiphetho. Singahamba bazalwane umhlaba wonke kodwa uJesu wena namandla. Namhlanje nginakho ngiyaphila, namhlanje akusilona leli lahle engangiphume ngiyilona ekuthwaseni. Waphela ekuthwaseni akubelieve ukuthi kufanele ngigeze ngisuse isinyama, ngisuse lezi zinto eziyamathunzi. Angikaze ngigeze, ngazama nje ngithi ngiyayigqumela kwangasuka isiphetho, kodwa ngathi mangithandaza ngithi ngegama likaJesu, ngithi ngegama likaJesu, ngithi ngegama likaJesu. Igama likaJesu linamandla, even isichitho sageda. Mina bengumuntu obenobuso obebuhluke kabi, obebubi kabi, kodwa uJesu emuhle. Wabazalwane ngiyambonga uJesu, ngizophakamisa ukuthi nawe mntu omusha, nawe noma ngabe ubisekuliphutha kobisekulona, usangaphuma lapho kuJesu. Akaze kube late, ngiyakuthembisa. Mawufuna uJesu nje iya kuyena ngeqiniso. uJesu usangakusiza noma isiphi isimo obhekene naso. Ngizokutshela namhlanje ukuthi uJesu unamandla. Ngizomfakazela ngoba ngimbone kweyami impilo. Angikhulumi ngento engizwe ngabantu, ngikhuluma ngento engiyibone kumina ukuthi uJesu uyamsiza umuntu noma ngabe ubishephi, noma ngabe ubhekene naluphi uhlobo. Lapho ngihlaselwa khona izifo, ngizwe ikhanda, ngizwe isisu bazalwane, ngizwe ama-ulcer, kodwa bengibiza igama likaJesu. Ngiyakuthembisa ukuthi nomaphi la ukhona nawami noma baba wami noma bhubhu wami, akaze kube late kuJesu. Kungaba late kubantu kodwa kuJesu akaze kube late. Mina ngike ngabona ekhaya besebethi ayingeke, ayisekho lento, uzobuyela lona ekuthwaseni kwakhe. Ngobazalwane uJesu emuhle, ngoba ngiyazile mina ukuthi ngendele ndedele uJesu, ngazile ukuthi ngikhethe uJesu, ngakhetha uJesu wama nami. Ekhaya besebelahlile nje ithemba bethi uzabe ikhona into asangayenza. Badumala even bebona ukuthi hayibo lo muntu uyavuka, uyakwazi ukwakha, uyakwazi ukuphila. Hayi cha, umuntu akalahlwa bazalwane. uNkulunkulu uJesu onamandla okusiza umuntu. Engakabi bikho uJesu bekungenzeki lutho, engakabi bikho uJesu bekungenzeki lutho. Ngiyakuthembisa ukuthi namhlanje mawukhetha uJesu uyobukhethe kahle, uyobukhethe ifa elingunaphakade. Alikho ifa elinjengoJesu. Ngizosho njalo ukuthi abantu abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wabo, ngoba isikhathi esikuso sibi. Amen bazalwane, ngoba isikhathi esikuso sibi. Igama likaJesu linamandla. Mina even umntwana ngikhulisele, angikhathali uJesu akakanenkinga. Emncane nje lo ngamzala ngithi ngamthola esonweni, u-Asande ngamthola esonweni, wahamba nje baba kukhulile namhlanje una-13 namanje ngisayikhulisela bazalwane. Wenza ugrade 7, ngimkhulisa ngamandla kaJesu. uJesu onamandla okusiza umuntu. Amen bazalwane. Amen.